We Talk Football SA. Inform, entertain, educate, promote. This video is brought to you by Fezile Security Services. Chairman, Madondo. Ndaba ezithi. Nqohe ngicela uqala ngawe kulokho. Sibone into ebuhlungu ngendlela eyisimanga. uSihle Nduli walimala isizini edlule walikhahlela ibhola iqala akangadlali isizini yonke limele umfana. Ngomdlalo wokuqala ethi uyabuya ngolesithathu wavela wephuka. Khona nathi sithe masizwe singamakhosi ukuthi umfana sekaphukile nathi zange sijabulele lonto leyo ngoba umdlali besimthanda sonke. Uze ayihamba eOrlando Pirates neKaizer Chiefs ayimfuna. Futhi njengoba nayo iKaizer Chiefs ayimfuna umdlali babembona ukuthi umdlalo onexus elihle. Njengoba abadlali gcina sebephulana bodwa. Lonto leyo akusinto enhle. Sesikhala kakhulu nabo referee nabo. Makuthi akabonanga ngeke ebuze nabasizi bakhe ukuthi lo muntu wenze kanjani. Ungene kanjani. Iliphi ikhadi elimfanele. Ngoba umdlali mayezonikwa nje yellow card into engekho right. Ngoba naye lo mphulile usuke ebonile. Nayo inhliziyo yakhe isuke ibhlungu ngeke ukuthi aqhubeke ngomdlalo. Kodwa kuba ngcono ureferee mayezomnika ikhadi elibomvu naye ahamba yophumula ezokwazi ukuthi ingqondo yakhe ay-refresh kahle umqondo. Ngoba nakuphula kwakhe kubona umuntu naye kade stepback emqondweni ndaba ezithi. Nawe usuke elimala emqondweni. Kulimala lo muntu naye emqondweni lomlimazile. Mhlambe ungathini ke kuye umfana ke manje iqondanise naye ngqo uSihle Nduli. Umfana ngithi mina akathola imhlabelo usesemncane. Akathola imhlabelo aphuze imhlabelo. Abona odokotela adla amaphilisi adle imhlabelo. Ithambo liyahluma. Uzobuya siphinde simbone futhi. Mhlambe le 6 months abayishoyo usengahlala 4 months. Yebo khona kubhlungu kakhulu ukuphuka komfana. Esanda ukubuya nje isikhathi eside kanje. Kodwa kuyothiwani hlelo uNkulunkulu. Hayi. Uyibeke kahle izeluleko zakho ngiyathanda Madonna. Chairman, ulimele umfana umdlalo oqala emva kwenyanga ehleli. Bulase makuthiwa uneshobolo ishwa lebhadi into ngeke uzukwazi ukuyisusa kuwe mangabe inginamathele. Camanga ukuthi into ebhekene noSihle Nduli njengamanje engicabanga ukuthi imikhuleko isiyayidinga yethu thina abalandeli bebhola ngisho nabadlali othimithi bakhe. Angikhumbula ukuthi kunomdlali ongakujabulela ukuthi aphinde eze same pain again yokwephuka uhlale uphinde ubukele othimithi bakho bedlala. Ibe buhlungu kakhulu i-accident emehlele uSihle ngangokuba ize yahate even no-Arthur Zwane 10-1 ekumdlalo wakhe engicabanga ukuthi mhlawumbe ngalezi zikhathi zakuqala zikaMjomane inqola emasondosondo ekwakuyiyona enokukhosha ilanguage enga-understandeki kahle. Uma ngakuthiwa impela i-team imphethe eyayisho ukuthi kwakhona leya sign engicabanga ukuthi mhlawumbe manje ilegend imali buka libona into njenganaleya nalo liyasho manje ukuthi ayikhona ayilungile indaba ukuthi ngithi umdlali akakhaphi. Isimo uSihle Nduli abhekene naso ukumkhuthaza kubalekile ukuthi isintu sakithi angasahambela ekudeni naso. Abodokotela besilungu balungile esilungwini. Odokotela besintu balungile esintwini sethu ngoba there's a 2 types of doctors. Akumele ke sikubalekele ukuthi nabethu odokotela abamnyama bayasebenza cha basebenza 100%. Ngifisa ukuthi ke mangisho kanje uSihle abo Happy Jele ngiqale nje uHappy Jele umncane oTentez Capsitas uMalisela wakwafesana nesibizia wayidla imihlabelo ephula uSteven Sekane ethula kabuhlungu wayidla imihlabelo wabuya washaya waba lesiqongqwane beyiso. Wabuya kwahamba kwazoba uShepherd
Dylan Shepherd. Dylan Shepherd naye walimala engazi yena ngoba Capsidance Afrikaans man ukuthi esathi lama Afrikaners banayo udokotela omnyama owagcina mhlambe naye idla imihlabelo. Abaningi oBenson Mhlongo abantu abalimala Happy Jele yabona ya ngifuna ukuthi ke manje sisho kanjalo wena ambulance ukuthi intwana never give up. Yeah konke kuzobuyela esimeni. Iba ne faith uzinikele ukuthi abathi kudle abafowethu abaqhamuka nabo okufana nemihlabelo ukudle uma bethi nawo amaphilisi ahlomisa ithambo uwadle ngoba sisafuna ukubona udlala ibhola elisimple njenga usifundise ukuthi nebhola elisimple kakhulu ubamba ibhola uphasa ibhola awufuni ukuzixakekisa nebhola hayi wena sisafisa ukubona sihle sithi ke kolwimi labo ndaba ezitha we wish you a speed recovering siyabonga sihle Nduli lulama mfana sisho njalo sonke la ku We Talk Football SA siyabonga.